live. Ungangena phela ngale jumper. Yaziwa nje le jumper lokuqala empini. Yazomba. So wena uthi wangena. Asila. No, so wena wangena eshop wathenga ama-jumper waqeda. Can you send me this picture? I don't know. Sanibonani emakhaya, igama lami nguKhaya. Can you hear the song? Take. Where the hell? Nyari. Wazi unyari ngutshele ka. Nyari vela angunye ngitshela umngane la. Unyari phela wathi uthole husband. Was blocker out na lo pro. No pro? Lo pre not pro, upri. Pro. Upri ngomunye phela upri ngomunye. When Unyari, man, I will something. I commend man, babe, man, something. Unyari, what a chat. No, unge, Zwan. Unyari gang, which is what is Unyari man something. Unyari very in the Bahunya Kurum, man, shh. Unyari Pella, what I let boyfriend like an then do Jack. In no mood, ne? Unyari, what is Unyari, what Pumam Duna, Umuntua, folk man, boyfriend. Oxala is some seas, Unyari, what happened to Jack. Unyari, what better such a wasp. Unyari, why one block? This man is testing me. Take me. Where the hell is my husband? Baby. Where the hell is my husband? Is he okay? I'm here, babe. Vele, why am I up on this catchy? Moyo nyari, indoda yakhe kuphi? Ifake la ku live ngithuke. Ngitshela indoda yakhe yona busy yakusebenzisa ithuluzi. Engakho mina yami indoda yangisebenzisa wona yakhe. Baby, unyari yakhe indoda imshadile, wena ngishada phela. Angizokushada nami nje. Baby uthi angishada guys. Angiwashada nje. Hayi unyari fana msamlwela guys. What that was cut off. Mina ngilwelwa ke mina ngiyazingenela. Oh wena vele ngiyakuthemba. Angithi kodwa manje uphunono. No woza ku live. Hawu uthatha indaba zomndeni wakamzana. Xolo baba, xolo. Bedlale No baby ngicocetha le. Hawu iphelile le. Mama uthi something. Uyayiza ukuthi thini? Iti, where the hell is my husband? I'm here. What's taking him so long? I'm already here. Is he okay? I'm here with a private jet. Love, wena ngicela uhambe etshela baba ukuthi ukhona wena. Ngimtshela isibindi. Hell is my husband. Hey, Nkosi yami. Uzwana my hater. Sanibonani emakhaya, igama lami nguKhaya guys, ni sharp ninjani. Mina bengithi nishela guys namhlanje siyalala. Guys, kuthwe ozaze ibaby mama makazalele indoda ukuba ungabi ngathi uyakhetha yini ivepora baby sellas kabani ngo5 manje somthatha noma mncane ngo12 mina angeke baby kunengoma le I'm begging you ne ngicela uplay yona. I'm on my knees and I'm begging cause I don't wanna lose you. As much as I case it in. I'll share the local. Angeke phela mimi. Angeke. Imini yakhe yathutsha la ku live yami. Please ungazophazamisa. Kodwa ngifuna Thixo alright. Ngeke phela. Why
Onetire guys mangabe yena mina nepetrol siyabashisa except for umuntu wami. Mamela. Ngikuthi Uthini babe? Yes wena babe. Yabona? Yeah. Yeah. Hey. Hello. Hey. Hello. Hi. How bafo? Owafuka answer for ngimfonele eli. Abafanga ngizoqela inqundu yazi. Hayi ngiyam glass phele. Wayesophuza glass yami? Yakho ikuphi? Nayi yakhe glass. Yona unophuza nyoro nayi le glass lakho. Ayimbi into ephuzayo. Into yabani iphuza ubani? Imbi mana sizo yakho. Which one is suicidal? Phuza into yakho. Oh. Yebo. Ay. Hey. Baby, ngicela dance njengolana chomla sisibula Facebook. La. Yeah. Ay. Why? Wazi umzimba wakho stiff babe. Waza la. Ngcono lo wakho. Ngathi uma something esikoleni project esikoleni bakwenza umuntu nawo. Ninani? Yazi umzimba wakho so. Kunjani nje? Umzimba wakho so. Ngiyakubloka wena. Yewe. Hey. Is an extreme sport. Yippee class lam. I'm dark. Dark and handsome. I can answer. Ngicela ungamithi uDecember uyabona uZex uthini babe? uZex utheke kimi ngicela ungamithi uDecember angeke babe uzwini? Ngilalela. Ngicela angimithi Zex ngiyakuthembisa wena angimithi. Ngitshela iphakathi kwesimanje sikhuluma. Ngicela ungangimithisi wena mngani kaZex. Wena Zex ngiyakuthanda ngakufollowa manje. Zex man uzokufollowa manje baby but baby ungangimithisi ngiyacela baby. No but baby cabanga masengaba no mini girl yo angeke ungangimithisi fuck off. Manje ngenza imnandi bakithi. Imnandi ini emnandi? Aphuma lapha. Ikuke emnyazi ukuthi vele ipendwe egolide. Zex umuntu amakathembisa ungathi uzongimithisa. But I will try not to disappoint you. Ethi ngome Themba lami ngicela ungixolele bengiseclubini. Baby mina baby yazi ngiyakuthanda ukulala. Mina uhambe eclub nobuye ngazi ukuthi uhambile. Ngibe ngilele. Ngicela ungixolele baby ngiyeclubini. Angithi uzohamba noma mncane. Anginandaba mina. Ngizovuka ekseni nje sengentlemen seclubini. Bengiseklina money. Ukhona requesta nguZex. Bana phone number yakho. Ngimvele emgwaza same time. Hayi umama mncane nona nginankingi. Omunye mamncane yamgwaza. Yes. Sabat. Zex ushawa. No ngiyemnandi njani wena? Ngiyaphila Zex njani? No. Yabona it's a good day. Yebo bhuti. Zex nomfazi wani? Simnandi. Umuntu wami uyabuza futhi unomfazi wani? Buza vele. Lezo bantwana. Yebo bhuti. Unomfazi wani? For now. Wena vele. Ungena kwezi-2. Isibongo sami siyayivumela ukuba ibe nesithembu. Okusalayo unayo yini or unayo? Angazi. Udubo umthende. Ngumthembu. Ngeke isifonso sempela ngumthembu lo. Nampo umthembu noma udube? Udube. Udubo umthembu. Umfowethu. Umthembu ozithembayo. Umfowethu ke lo. Ngiyabonga bhuti. So umthembu nabafazi bangaki? Ngine-1 kwamanje. Ufaka kwezi-2. Samlamanisa ngo-April kama-Easter. April.
Yo. Omunye undahlile izolo. Ulahle izolo. Wenzeni? Naye bamdambile ubhebhi izolo. Akazi mina guys mawungitshele Mthembu bangitshele bahle let me buckle up my antam angazisi ngizwe wathi my ubuckle out athi buckle up. Yeah. Asisonke bafu. Nami ngijampa kwi-live ngidlala ngicokola ney'ngane kwi-live. Mana ngimtshele mina Zex umuntu wami ngiyamthanda because uyindoda emadodeni uyasikhona isithembu manje omunye wethu wamafazi umyalile ayi Nkosi Yokwazeni nangenza that's why ngithethe ngilahliwe. Ubhebhi bamlahle baby bakulahle Bangilahle dizima. bamlahle ubhebhi guys ubhebhi bamlahle ubhebhi begoa waze realize bekunzima. Mina ngilahle ngathi ngabonisa le screen record. Uthanda le screen record. Go play i-records ukuthi bebemamela yonke into ade ngikhuluma aqonda hey asideep. Wrong. Yazi Mthembu nomthembu niyafana. Yazi niyamosha. Yazi ukuthi ne before ubhebhi bemlahla ne ngamtshela. Ngathi bhebhi musu wenza nje abazokulahla. Ubhebhi wathi ngiyindoda yamzulu mina ngeke ngitshela manje. Now ngiyago babe. So bebe ngithoba ngeheartbreak. Nakho umbuzo wami o-serious. Umbuzo nakho serious. Bangilahle ngiyabo. Ngilahle ku live. Yo. Kodwa manje ngihlelo ba kwimanje. No baby. Mina vele ngumuntu wakho ne. No umuntu wasibili wasifumfazi. Zex into something ne. Ubhebhi benomfazi wakhe abangumhlambi kazalusile ne. Oh what? Bomhlambi i3. Bomhlambi kazalusile. Mshakazwe. Ushakazulu wami bamlahlile nje. Ngulo untombi yakhe yinye. Manje ubhebhi uyagoa ne. Bayi mina nomamncane zami. Manje umamncane ka give ma4 umamncane inkana la ngathi ngechongololo. Umamncane vela athi mina vela ngiyizi la ngithi mamncane woza. Samani mamncane kuseni. Yikho phela wena uya understand mamncane sebhawu. Anyway umamncane usebunandini uthena simlande ekseni. Ubhebhi uyagoa nje mafazi bakhe la angeke ngizwe ngayo. Umnikeze ikhe. Ngomethisa labafazi ngizothi bakhame down. Angazi asimithise mina umamncane ngimbone siyebhawa Mama hlala phansi nathi ndoxola indabeni. No mina ngizohlala vele. Unganikeze bafo at least noma ikhekhe kaloku before and then Zex inyama esoft. hayi ubaba uyayidavaza ka angifuni ngamanga. Umnikeze kwesibili. Owesibili kumanje senginika kayi4 ngikhathele. Umamncane mangimfonela ngabambi phone ubhizi ebhawu babe u-answer phone yakho. Uthego fela uma umkhulu. No but u-answer yakho yini? Sanimese WhatsApp ngizofela uma. Yabona that's the thing igirlfriend yakhe le inye ne ayibambi phone. Umfazi wakhe nomunye akabambi phone. Next thing uthi mina ngizobambi phone. Kodwa khona apha guys umfazi wakho angazi mina ubaba ukuthi unjani ngoba mina uthi kimi angimtsheli lokho kodwa lo mamncane bamvumela ukuthi I 2 hours away. Ngitheka umfazi omdala wena thatha zonke iyemo. Zonke into zalomndeni wakanzama wena uphethe. No angiyale. But mina understand umamncane yena uyavunyela ukubonakala ehamba eqanisa amaqaqa ehla imfula lezivudlana. Uzokhumbula sasa thina somele siyomlanda. Mamela muzokhumbula umlando wami nawe wena washengena muntu la ungacompete namuntu wafika wayi1 wangicela wena futhi angihambe ngokubhoka umfazi osibili. Ay so sengufela ke mina lokho. Ngicela ngo. No manje something mina Zex umamncane ne uyangicasula ngoba ngithe ngifuna uyachoma futhi mangikhuluma la efonini. Wenza njani? Uyachoma athi kimi no khaya vele mina udoti ngeke ngize la nangu sengihle mina somele ngibhebhisi ithi indoda endayo ngiyi1 yena abafazi bakhe abaningi. Uyakwazi ukuthi ngabe baby ngabe Stella ngawunono ulane ngabe sokunyoba yena manje seloko unyotshwa mina nsuku zonke. Anginyoba yi1 nginyoba no2 same time wena. I know never put never know. Hayi kaloku omunye Otoba mfethu. Yebo bhuti. Yabo sangibheka ngimfa empedeni ngimnikisagile. Futhi mina I think ukuthi unono uyadize. Sasa unono uyabe la ngebe ngilele mina ecouchini. Angeke. Yeah. Ufuna ukuzodla inyama esoft. Yo angazi
inyama kanona soft mina ngikhathele nginyama edliwayo ngijojo. Hayi kalokho wena uzobukhotha then Listen, yazi namhlanje ngisebenza enzima ne. Into esingicasula ukuthi kumanje unono siyafuna asaba amafoni ethu. Asaba amafoni baby. Unono asaba amafoni ethu manje. So manje mina ngibe busy lokho busy ngidla lepipi kaba ngiyi-1 angeke. Hayi ngeke. Ekhaya ithi ngikufollow wena. Ngifollow Dube nami ngifollow back ethi ngifollow. Udube phela mfowethu. Udube ngumthembu ozithembayo. No, I can't follow you. Khaya kunjani? Ayibo full or reserve. Reverse. Baby. Kade phela ibhodle swela. Sifuna unyoba. Sengifuna unyoba futhi. Sabe baby. Usuka mina. Phuza first some. Lapho umjaho uMasafami. Ufuna Angiyujahi. Sifuna ngidama ukuthi wena ukwazi ukuthi ungirobhe. No, ngifuna ukuthi mamncane afika 6 la ufithi fresh already. Ngikatele phela mina. My goal is to fuck all my women. Make sure they are all. Ngena lapha nje yami. Idlani. Ngiyacela baby. Ayidliwe inyama esoft. Cela Lalele nami. Yola baby. Ngicela ungimithise nami. Kinza. Mamela. Yes, Six. Yebo sisam. Ithi ngicela ungimithise nami yabo. Ngakuthi ngaphela wena. Zex ngizobhlocka yona. Mithele nami. Mithele nawe ukuthi Mithele nami. Bulaleli. Bulaleli baningi. Abayezani. Uspepa so. Beni. Bela. Lalele nami. Mana Yazi baningi. uDisemba sefikile. Usihlala nawe. Mama mncane uthusibhizi yakubhizla. Asikumele ungene umnyaka omusha umithi phela uthatha ushut up. Uzex umthumile ukuthi aze ku live yami. No, ngiyabuza umthumile ngoba Zex bawubhadela malini? Hayi. Ufuna reserve uthi kimi khaya ngubani lo useyathi kudala bangithethi. Mamela. Mavula kuvaliwe. Amagate nawo mavaliwe namhlanje. Zex Vula makuvaliwe. Ngizebhawa nanhlela idlini. Umamkhulu umsebenzi wakho lo unakela indoda. So mina umamkhulu so mina nangasayondlandlini. Lalele nami. Yazi ukuthi mina Zex inkinga ngelayo ukuthi wayengathi imithetho yakhona eminye ngekamamkhulu umamncane akanayo imithetho. Kodwa bheka bona amathanga wakho wavula ehlele. No, but ngiya understand ne. Wena umamncane ngabela Zwana. No. Baby. Unono mayisebela uzomtshela uhlele phansi kumbucela mina ngedwa. Ngiyamhletha phansi usasa ngepipi. Mana khaya ngicela umake sure ukuthi uDisemba lo ungena umnyaka omusha at least umithi. Ngiyacela. Ingena dubiyeza ngana kwethu. Hallelujah. Ngicala nje uZex uzemblock. Olasibini. Ngicala uZex unyamblock. Zex ngiyamlithi. That's why I take him ithathe Wona Zex unelungelo nje mamela Zex yazi ukuthi ngithe ngikhuluma nomamncane ne ngithi mamncane mithela ubhebe umamncane wathi never angazi ukuthi umbalo ozomitha ke manje la ekhaya wena Zex ubona unkosikazi wena live umshotho wena mfazi ungasabi ngishothwa ngeke ukuthi umfazi kamfowethu makamithi yakazeni isibusiso futhi umntana yabo isibusiso sami ebehead uyamuzex uzex phambili uthi umntana isibuthi vela kwimanje ngimethisa ngidlimbiza kwimanje no mayidliwe inyama esoft Zwana Zex why kumithisa mina nothi mamncane mamela kodwa mina ngithi mama omkhulu first before ngithi mama omncane yeah makama kancane lo sa confused kancane kuthi mamncane sa confused kancane uqinisele uba uconfuse umama wena owenza izinto zenza kahle wena ngithembe ngizolala
And what you go like ngifuna ukulala time for paper. ngifuna ipipi lakho Okay, all right. Then ungafasi samsolana you kodwa unono ubechoma la efonini umekelile nobani. okay fine ubekhuluma nami it's fine no uthe mina kimi mina la sicama manje umbuzo wami uthi ubekhuluma nawe not mina ubekhuluma nami Ngeke beyichoma umamncane bengikhuluma la ube into ade ichoma efonini Zex angaze ngayibona udede ayivumela kodwa uyivumele today akaze ngivume ngithi uvumile umkhuzile umsana ungibhebhisa nami angithi yabona ukuthi uthe ungifona ngayibamba ngifone asikhuluma iqiniso yeah umsana uqeda ungibhebhisa nami do think nginendaba nenye nje ezokhonkotha after ungibhebhisa mina no but umele ukhulume la ngeke uthi no yazi Wena ngicela umethele ubhoti kuphela. And then sizokhuluma inyele kanono. Unono kusaconfuse kwamanje network error. Uzenze ukuthi mina ngiyablock abantu ngomtshela. Ngiyamblock Zex. Ublock uzenza ublock nami. Yabonga bhoti. Awufathi phela udumo wakithi lo. Ngeke ngimlaphe ngeke. Yeah. Uzophela lo muntu sengifila ubhizi ugqoka into ezimnyama lapha phela ngingwetshwa khona wena uzobe ukuphona lapho Zex Yebo Zex my love mina sengisiyolana lo ufumisa abantu ngeke ngayi mina sengisiyala Zex Pamela yabona the more siba khona over population siba sharp abantu babamithe kungena umnyaka omusha belezibusiso yabo izibusiso ubhebe kade ngithela manje ngithi mina umntana masisimthengena ama sneakers awe New Balance sibasingena manje bebe uyathi mamithe aqoma sneakers akhanye nyawo ngathi sitaba le hayi baby ngeke ngizwe ngawo umntana vele uzofuna icala lezi ezithi bayicishe yimkhohlo manje ngithela mina awe China futhi ayi$2 babe ungafika eZimbabwe wena awukazifika uzomthekela ngathi $4 uzakhumbuza ukuthi awusakhaya uzothatha kanjani hayi ungalenga uyenza lonto hayi uZex makabulawa ufuna ukugqoka ama Jordan ungayenza lonto yo hayi ama A1 uyathenga hayi nazo zikhona phaka ku Mr Price at least ezinye izinto ezingathi zibetter hayi ze$4 yazi no Zex yesizwe nga hayi nathi hliziyo yami ukuthi ngingezama baby uzomfica bedroom kanjani no ngeke sesiyapha yo fuck Zex baba mina sensiye bedroom bedroom mama ingoma ithini oh 18 mana Zex lalela ingoma isingoma usazana yo ngoma yele engenza ngispende kakhulu yo uspenda kakhulu Zex uzophunya manje umzimbo khatho ngivele ngithi bills on me jo Zex bye nasengikhathile hayi ithuba njalo baby uzomfica bedroom utshela kuphelile uma mncane akabamba ifone hamba buzonginqoba ke silala angeke ngizwe ngayo phela daddy was makazadla inyama esoft baby kumele sidle kuseni first siyothatha umamncane sibe endlini silala no angibona lizonyoba noma mncane nalala phela angeke ngizwe ngani uzophela nyoba noma mncane wakho but ukukhuluma iqiniso ekhaya what ngikade kuthanda singovala kwami mnyama mana uthe waqiniso love nje abathweni abonakala ukuthi umnandi wena mina ngimnandi vele shembuza ubaby hayi yo ngiyakutshela Zex uyawazi ukuthi ungibona ngila ne umuntu wami unabantu bakhe abawu2 so3 relationship kunzima manje mamncane ngikanalayo angeke uyangijina kanjani fuck uyangisa ngifuna the whole night tonight ubhizi yakho uthini mina angizi lapho ubani ethu baby wethu ubaby unje banenkinga phela ku relationship mina ubaby phasi happy so2
manje bona boyi-2 hayi abazwani ngiyakutshela inkinga abanazo ziningi yezwa uloda uthi i-family reunion ifamily uyazi ukuthi ngutshele Zex le yena nomuntu wakhe abazwani mina nomuntu wami siyazwani manje inkinga ukuthi uBhebhu uyacomplaina kimi le athi ngikhulume nomamncane umamncane la uyaphapha nkosi yami hayi kuzini makamelo usa-confused wena umamncane into abaxabise lo Bhebhi ukuthi umamncane uhamba ku-girls trip out of the country akamtshelanga uBhebhi manje uBhebhi ukwati into ekhona makadle inyama esoft lapho manje mina sekuyathe Bhebhi manje kusasa lo girl ne ngifuna ukuyamlanda endlini yakhe ngoba mina phela ngiselaphisa ngisa-enjoy le clove ngoba uBhebhi ukwatela uBhebhi ayingeke ithi ziphi girls khaya Zwana uBhebhi ukwatela uBhebhi ne because bona umshado abahle ukulungisa mina noBhebhi sihe alright Zex bye uBhebhi uthe usefuna ukuzisebenzisa bye hayi ema angeke ngime uBhebhi uyangisebenzisa manje amlalele ubaba uqala ngimlalele okay sengizomlalela ke ema yakwazi ukudliwa inyama esoft ungubuzela ungabi ne-problem relax Zex angithi ngizama u-explainele uBhebhi mina noBhebhi si-happy guy umjolo wethu right yena nomamncane angazi basuka bakhuluma Bhebhi likhubana kuphi nomamncane yitha umyeke lo mamncane lo yabo usa-confused Zex yazi ukuthi into engicasulayo ukuthi mina noBhebhi si-right siyazwa nomamncane inkani uBhebhi unenkani umamncane unenkani akazi mina umele mamela yakwazi ukuthi into eyenzakalayo umyeke umamncane ne because usa-confused network ingathi isalahleka wena njengoba yakho ingathi isa-full bar mawutshiwe umithe sesizobona inye hayi thoma ngimithi Zex ngiyakublock zwana Zex mayithi buza Bhebhi umamkhulu kuzothi umamncane amithi ukhona nungamithi no hayi bo ngemithi yakwazi mina ukutshela something i-advice ne yazi umamncane uzoba jealous ukuthi wena umithi so la uzofuna ukumitha so wena take opportunity le uyinikezwa ungadlalisa unga-waste ama-opportunities onikezwa uNkulunkulu Zex umamncane ngithe yithi kuye mamncane wozomithi umamncane wathi never sisi no never myeke lo usa-confused kwamanje uzoba right kumele aphonge nje ikofi hayi Zex uyazi ukuthi guys Zex manje something it's so hard ukuthi nanomuntu onenkinga kumjolo wakhe kuthi buwa manje noBhebhi lo muntu wakhe abazwani khona lapha ngutshela something Zex ne line how many weeks singakhuluma noBhebhi wakho not weeks how many months ade 3 months bakhuluma nomuntu wakhe mina ngizama uba iglu yokuba namalisela bahlule umuntu okhona uBhebhi wakhe lokho ethi mina angeke ngize kuye lo myeke lo yakwazini usa-confused ngishilo mina umfazi imbokodo uzoba right soon umyeka ukuthi basimyeki Bhebhi wena mitha wena okwamanje and then kwenzela uba nono uZex umthubile ukuthi azonjethi ngithi angeke Zex never phuma kithi yakwazini abantwana bakho bazoba njani bazobahle kanjani bazoba namehlo akho angiyali vela abantwana bazobahle kodwa mina angizwazi so kumele ukuthi mina alright sharp ke ngiyabe sengimithi Bhebhi wanna do you enjoy fucking and playing okay no never mind Zex it's fine uBhebhi uthe usharp ngokunye obumfazi pregnant yakwazini and even ihlo zilambe kuphuphile wena umithi so mawumithi yes ra owasha amaqhozi idlozi lakho I rebuke it never la never wazophupha ngimithi mina makomithwe ungena umnyaka omusha right yazi ukuthi Zex I've always thought ukuthi uyangithanda sengiyabona manje ngiyela wena yakazi khaya usuka nje me I'm being honest no uyangiyela Zex mina ngingena umthanda mithi
kodwa umamncane kamithi anekho. Hayi, umamncane ngitshele ngathi i-network yakhe isanjani, ine-error okwamanje. Hayi ukuze sibabhaye-ke ithi sizama umntwana-ke lo bhebhi. Hayi, makumithu. Zesifuseki, bye-bye.